Hey mengase kwenzeke bafana sihambe emhlabeni sifike singawufici lo mdlalo la kiwa khona kuyoba siyanga la kadlala ekade bafana hey ngesonto bafana ngiyalizwa ithuluzi bafana kugxisha ilegend 45 emva kwe-Gautrain kugxishe osaziwayo kugxishe ogandaganda kugxishe omalinga igoli lehle lonke kugxishe amagunqela ithe weshame kuthi Awunini manje. Isikhathi bani manje? Awuhlaba phela mahaya kancane awusuka.